Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu ngenxa ngaphuza umajiji komani. Bathi umfana empadle semncane ontanga bathi diabetes mdala kanti cha. Ingane ihlaza cwe. Ufunza abaphathi bezonqamalalo odwele ibushelezi bathi intombi zimdansa ngentshebe. Sithi umuhle webhutsu. Umuhle wamajiji komani. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke sawubona Mr. Mina ngiyaphila. Ngithembe nawe uyaphila. Well ngiyaphila mfowethu. Uthi bafo mfowethu nginenkinga la mayelana no girl engizwana naye. Sesina 4 months sizwana senza izinto ezenziwa abantu abathandanayo. Very good. Uthi ke well angikho lapho kodwa. Inkinga enginayo bafo wami nginesikhwele kakhulu ngaye. Well, yabo isikhwele mfethu sifana nesifo, sifo nje ekufanele usilaphe. Isifo esilaphe kahle. Ekufanele usilaphe usisukumele ngoba mangabe ungasukumeli sizokumoshela. Yabo sizokumoshela kakhulu ungagcina usulahlekelwa umuntu okuthanda ngempela but ngenxa ukuthi isikhwele mfethu yo. Unesidina umuntu onesikhwele, yabo because izinto azenzayo ziyakucasula ngaso sonke isikhathi. So othandweni mangabe uhlezi ucasuka akubi mnandi. So isifo ekufanele wenzenjani? Usukumele, usilaphe mangabe unaso. Ngiyabo. Uthi mfowethu it happened bafo nginaye emncwabeni. So wesihlobo sakubo. So ubhudi wakhe ngimjwayele. So sasike funeral uma sekudliwa wanika abantu ukudla. So sithe sesidla yena wahlala ngasemnyango wayetenda. Kwafika omunye umjida wahlala naye wakhuluma naye. So ngaphatheka kabi. Yabona yezinto esiyikhohlwayo ukuthi intombazane phela ukuthi uyibonile wena wayishela yaqoma kusho ukuthi abanye ngeke besayibona. Well bayayibona ukuthi ana intombazane yinhle. So kumsebenzi kabani? Kumsebenzi wayo intombazane mangabe ikuthanda ukuthi kulelo bhongo elifikayo ilitshela ukuthi hayi sikhona umuntu enginaye. Uyabo? So ngeke uzumlwisa omunye umjida ngokuthi ufikile washela intombi yakho. Cha, iyona ekufanele isho ukuthi hayi umuntu nginaye, uyabo. Then inkinga isingaqala ke mangabe nenkane eqhubeka. Ize setsheliwe umuntu ukuthi unjani? Isoka likhona, uyabo. So ingakho kufanele ukuhloniphe lokho. Intombazane mangabe ikutshela kanjalo, balekile ukuthi ukuhloniphe lokho. Uavoida nje inkinga ezingenasidingo. Nakhona umuntu mangabe umthola say mhlambe kuyajatshulwa lapho noma kunjani but kuhlangene abantu most likely isoka lakhe likhona. So kufanele uqaphele, yabo. So mangabe ukhuluma naye ekutshela ukuthi unayo umuntu wakhe awudingi lokuqhubeka kanjani upressa ngenkani ngoba ungaze uzithole usulwa nje ngenxa nje yentombazane nakhona engayona intombi yakho oyifunayo, yabo. Abantu banodlameka, abantu bayilwela ngempela intombi zabo la, yabo. Uthola umuntu laza aphuma ihlo ulwela yini? Ulwela intombazane nakhona after 5 months isiyamshiya. Yabo nje kunhlakantaka kunhlekenhleke kunjeya. But uma intombazane itshela nje ukuthi nomuntu wayo fanele uhloniphe lokho ukwamukela. Ngiyazi kona kuhlali kalula but kubalekile ukuthi kanjani ukwamukela. So kumsebenzi wayo ukuthi isho ukuthi hayi umuntu wami osenginayo umuntu enjani engithandana naye. Mangabe ke ikuthanda iyokwazi ukuthi imtshele whoever ofikayo ozama ukuzibika kuyona, yabo. But uma ingakwenzi lokho it's a problem, yabo. Uthi ubafo ke uthi bafo ngaphatheka kabi mina kangangokuthi wagcina sekhipha ifoni. So mina ngazitshela ukuthi uthatha inamba. So anginayo isho ukuthi kwenzakalani. Ubafo uthi ke siyaxabana these days sibanga yona le yesikhwele. Futhi uthi angimuthembi mina. Nayizolo ke wangaba online for 4 hours. Ngambuza ukuthi why ake ngiphendule line. Uthi ubafo
mina uthi bafo nayizolo uke wangaba online for 4 hours ngambuza ukuthi why, like really ngokuthi umuntu nje ube offline like 1 2 3 4 hours sekuyinkinga. It's a problem onayo isikhwele mfowethu, njengoba ngisho ukuthi siyinkinga isifo ekufanele njani usilaphe, ngoba within low 4 hours what if idatha ubengenalo, what if mhlambe ubehambile ifoni wayishiya, or what if ubelicishile nje idatha, what if yabo kuningi okungenzeka within low 4 hours. So umuntu kufanele umthande ngendlela yokuthi awumenzi inyoni, umuntu awumenzi kanjani inyoni, awumvalile ekejini, umcontrol ufune ngaso sonke isikhathi ukubona ukuthi wenzani kanjani. Cha, umuntu ufanele umthande in such a way ukuthi uba free ukuthi aqhubeke enzi into ayithandayo, nento ayibona i-right ngesikhathi asithandayo. Akufanele asabe manje ukwenza izinto athanda ukuzenza. Kufanele nentombazana uthola ukuthi mhlawumbe ithanda ukuzivocavoca, yabo, then masufikile wena awusafuni yenzeke yonke leyo nto leyo, yabo, noma ngathi uyithanda ini, afanele uyiyekise into njani eyithandayo, ngoba wena usukhona ke yenza iphutha yaqhoma, awusafuni kwenze konke-ke manje lokho. Cha, fanele abe free aqhubeke enze izinto azithandayo nazibonayo ukuthi kufanele azenze, yabo. So ungabe ukuthi umuntu uyamcontrol usumvalele, because mangabe sekunjalo lo wapho awusathandani nomuntu omdala usuke usumenza ingane, usuyamcontrol, yabo. So upartner wakho akufanele kube kanjalo, kube ukuthi uyamcontrol, umdonsa ngekhala engathi uthandana nengane, uthandana nengane mdala, fanele umhloniphe naye, fanele akuhloniphe ezintweni azenzayo, fanele akucabangele, yabo. Ngabe ukuthi phela wenza izinto nawe azi kahle ukuthi ma ungayithola zizokucasula, yabo. But kufanele abe free enze into naye ayibonayo ukuthi ilungile ukuthi ayenze. Mangabe ethanda ukuzivocavoca, wena kufanele akwazi ukuqhubeka azivocavoca even usukhona, ukuthi wena uzivocavoca noma kanjani, yena methanda fanele aqhubeke kube kanjalo, yabo. So u4 hours mfowethu isikhathi esincane kabless ukuthi sesingaze sikunike istress esingaka, but njengoba usho ukuthi inkinga yakho nesikhwele. Uthi ubafo nayizolo ke wangaba online for 4 hours ngambuza ukuthi why, wathi ibiku charge phone saxabana and ngathi akayenzi lento ngempela, so yimina engirong. Uthi uthanda mina ngedwa and uthi anganginika ifoni ngihambe nayo, and uyangitshela makukhona omshelayo. So ngicela ukubuza ukuthi wenza njani ukuze avoid stress nesikhwele, because mina if ekhuluma nomfana nje ngivele ngiphatheke kabi mfo, wayivala lapho kumfowethu. So into engijabulisayo lapho mfowethu ukuthi at least uyayibona inkinga obhekene nayo, yabo. So mangabe kunjalo at least kuye kube ngcono, ngoba uyayibona inkinga, okusho ukuthi isisombululo singatholakala nomnini kuleyo nkinga ngoba usukuyibona. The problem mangabe inkinga ungayibona, yabo, but ngiyajabula ngoba uyayibona. So le ntombazane mfowethu iyakuthanda, igcwele ngawe, and ngenxa yesikhwele sakho most likely mhlambe in 5 months ozayo mhlambe ngase senihlukene, yabo, ngenxa yesikhwele sakho. So kubalekile ukuthi njani ukwazi ukuthi uzilawule, uzikhuze mangabe mhlambe uzokhalisa ubala njengo 4 hours ukuthi uke wangaba online for 4 hours. Come on, 4 hours mfowethu, 4 hours like usukunikeza inkinga, yabo. So izinto ezikanjalo kwesinye isikhathi mfowethu cathi into eyinkinga la nokuzithemba wena, kufanele kwakho ukuzithemba wena. Okudingakala mhlambe kwesinye isikhathi ukuthi uzivocavoca, yabo. Ungakuthatha kancane lokho mhlambe, but kwesinye isikhathi lokho kuphela okudingayo. Uqaqa umqondo, ungene emgaqweni, shaya umgwaqo, noma ujoin i-gym kuwena. Lezo zinto uyothuka isimanga uma ungabona ukuthi zishintsha kanjani impilo yakho, ukuzithemba kwakho, indlela oyibuka ngayo, ozibuka ngayo esibukweni, yabo. Ziyakushintsha and zikwenza uzizwe uwumuntu ungcono ngendlela esimanga. So bengakusuggestela lokho mangabe ukuthi awukwenzi, but most likely